Morning. Wedding it is. Sanibonani njani? Kodwa ngicela ngizobonga nje Nkosi yami. Bengisarecover. Message ngicela Instagram account yakho guys. I-hands-on yami ushuduza _ eyabhatha u-aphelele heart to heart to should so yeah. Alana, you can check them. This one for the end. Can you check? Ngiyabonga Mambongo. Step on your
I'm just trying to check, guys. And check. Le iselele bandla. Remember one so sad, man. Lapho ngena nje mambo ngiqeda kusho leyo nto. Afamsana levels not how. Ma, I just mina ngibuza ukuthi ngibuya ngini. Ngingayilaleli ama cause ngisengilayike 18. Mase ngena la endlini. Uthi awuphendulanga nganje esinothami. Uthi mina esinothakhe yini? Ahebe ngi. Nima ukuthi mina mama. Athi ngithi ilale. Ngiyangipha. Engaphela. Kanti khona into ethi asho ngathi ngiyanyanyisa. Ngiyabonga mina. Thank you so much. Okay, yazi ngicela mina guys. Ngicela mina ukuthi man ukuthi manje siphume siye kwi-heart to heart. Nomthimba wethu umama organize lutho ekhaya namajiji ngaphandle kwegroup yakhe and umama okay, excuse me, sorry banakho vele ukuthanda ukubuka, sorry. Aka organize lutho and ezohlanganisa amajiji mhlawumbe kuthiwa amajiji wonke akabi nalawo mandla nkosi yami. Lo muntu uyanskema and angazi ukuthi ngicabanga kanjani ukuthi mina ngizoholelwa imina naye nangizothi ngiholela bani njengoba nami safuna imali, yabo. Wawungibheka kuphi Wandile? Oh ngangekho. Sorry. Yeah, I know. But ukuthi angazi ngizomvimba kanjani and angazi ngizothi. Hello Rose. So ileso isicelo sami. I just hope ukuthi akekho abaskemayo because sengithole abantu abaningi bengibuza. And honestly, I don't know ngizothini because nami leyo number nginayo yake WhatsApp. Yeah. Angazi because location yakhe ayitholakali. Unless nina ninenye indlela guys ukuthi nimthole.
expose because angazi ukuthi last year kwawina bani uma wahlangana lapha nezinto zendoni akaze ayihambe indoni angazi ngihamba indoni ayikho la kwahamba indoni sihlangana nendoni yabo. So sorry kulaba bazoscamela, but I think nabo fanele ba verify izinto, especially into mayihlanganise nemali ngathi ungaba sure uyi-verify. Sorry, uyi-verify before uthathe inqumo ngoba unjani bad exactly. I tried to call her. Assist akayibambi call, akayibambi video call. Assist abam lutho. Yathapha kuphela. Sibonga ukuphila. A cool soul. Am I cool? Am I cool like that? Thank you. Don't follow. Okay, Rosa. Okay, yeah, bong. Unfollower. Mkhuluza ngiyaphela. So yeah. Sicela sami ukuthi nami no follow page ni subscribe lapha ku YouTube channel Heart to Heart with Ushuduza. So wonke umuntu la sicela sami leso ukuthi cela subscribe lapha ku YouTube channel ku YouTube channel Heart to Heart with Ushuduza, na ku Instagram Heart to Heart with Ushuduza, na ku TikTok Heart to Heart with Ushuduza. Khona sokwazi ukuthi sibe live nakhona and siphinde futhi sikhuleni yabo. So ngiyanicela ukuthi nibambisane nami siyokhulisa le page. Ngiyanicela ngesihle kumoya kaNkulunkulu. Hayibo phela ufuna ukuza la ngihlala khona, like uzokwenza la ngihlala khona. Hlezi ngibuka ama-video akho eshuduzazi ngathi uyazi kade ngihleba namhlanje mpheme. Uthini mkhuluza? Cela follow le page Heart to Heart with Ushuduza. Ni subscribe ku YouTube, ni follow ku Facebook na Instagram na ku TikTok Heart to Heart with Ushuduza. Wena nje into engicela kunina le try and make public announcement uzi qhalanise nayo ngoba abanye abantu maphilika ngizozama mfethu. Thank you for your confirmation. All right, mama King. Ayibo nisaphila wele ndami. Look at my playing stand against I lungile so yenze njalo. He says, are you going to start a podcast Heart to Heart with Ushuduza? Yes, with Ushuduza. It's in the Heart to Heart with Ushuduza. Ibhalwa kanjalo nje ibhalwa iphelele. Heart to Heart with Ushuduza. Cela nolokhunda. No subscribe ku YouTube channel niphinde ni like. Bese naku Instagram naku TikTok nala TikTok ngicela hambe no followisha la ku TikTok. Mangiphuma la nje ngo-11 ngizo ku live yangale so that sizokwazi ukuthi sijwayezane ukuthi nangale ikhona Heart to Heart with Ushuduza. Cha kade ngikhuluma nomzana wami la esihlola naye. Uthini umzala wakho? Anama lips manje. Good night baby. Ngiyabonga wezungu. Okay. I think she took my number from Level Up and told me post her. She targets like to post this. Yeah, as long as I want to intombi nje. WhatsApp. Angazi ukuthi uzwa ngani uthatha phi, but yeah, ujwayele ungena nasema groupini. Cause thina asenze le nto wangena egroupini ukuthi wafaka obani or wayenza njani I don't know. But yeah, should do higher. Why was your cam not advertised too much? You always go all out to advertise others. Honestly, I advertise late because ngangisafuna uqala ngihlanganisa izinto yabo. Advertiser late, advertiser sesiye emhlangeni noma sesibuye emhlangeni yabo.
which ayiphelanga inyanga ngi-advertiser, and I think nabantu abakwazanga ukuthi basheshe bayithathe or bayithathe in ukuthi okay iyenzeka yabo, abayisupportanga ngathini ngokuyikhola ukuthi mhlawumbe beyitshela ukuthi mhlawumbe naka kabisho na. Excuse. So it's fine. Siyafunda ukuthi next time fanele nginike maybe 3 months in advance into ngifuna ukuyenza ingene ebantwini, ibe introduced ebantwini nokuthi nami ke ngangabi nasesikhathi uku-advertise kahle because bekusakuningi ngisabhekene nakho. Ithe mayifika nje event bekuningi ngibhekene nakho personally nje yabo. So iyilinga endleleni nje zabakhona, kodwa next time sizokwazi ukuthi si-advertise and siyathemba nophumelela. Sisumuhle avele ngiyabonga. Lwandile, sawubona Ntombi, kunjani? Shuthi uzokutshontsha Dlamini, yebo. Siyabo, engifisela isigwili sokuphatha kahle. Awuzola mfethu, uyazi ngifisela into e-right wena. Futhi mina ngisifuna isigwili, ngifuna umuntu ostable. Igwili zinenhliziyo embi. Ngeke ngiphimulethe inamba yakho ngeke. Hayi bo, unengihlola yami. Zona fire mama. Ayisigwili but umuntu ozongiphatha kahle. Like affordayo, ongasweli, ocaphuna kusana. Sishude ngicela ungifollow. Okay, Sicephe Sani. Sani. Unjani Sani chama? Usani phela uyangibingelela nje kodwa ukube ngiyacula mhlambe ngabe uyangazi manje angiculi. Usani wazi abantu abacula azo million. Sawubona nkosazana, unjani Mthoku? Ungivotela ini Mthoku ngoba ngabe ufollow page lami lapha eHathu Dushuduza. Ebese usubscribe lapha ku-YouTube channel i-podcast yami Hathu Dushuduza. Aninzi nilelo qiniso nje. Ngiyakubona lokho enifuna ukwenza. Cela nje vele nifollowisha ama-page ami. Thank you so much. Cela ungichazela kahle ukuthi i-podcast leyo Hathu ine-YouTube channel. Yebo ine-YouTube channel, ngicela uhambe uyifollowisha. Osebenza kwa-Transnet unjani? No. Khona kodwa lo engimpopolayo kulezi insuku. Bengithi ngiyakhuluma naye. Sekuvele kwabheda. How are you? Chomia, my love. Sana sami sofikile yini kodwa eGoli? Sisikhuleka. Sekuvele kwatsheka. Bengithi kuyaqonda nami. Usani uyalahlana wavuka impi kusizwa abantu. Ngikwazi kahle nje futhi. Sengisho ukuthi ngabe uyangazi ukube ngiyacula. Manje angiculi. uNkulunkulu wangicisha izwi. Kodwa ngoba kusho ukuthi unecebo ke ngami. Ngiyabonga noSipho. Eklestoni sibayethanda indlela esisina ngayo. Phela bekho beat obafaka mangabe usini. Sani. Adlala mfo ukahle kodwa. Umuhle Ntombeni ngifuna. Futhi awunayo impakamo. Ngiyabonga. Ngifuna ukuba mobile. Lalela. Iqiniso lalondeka alisoze lalinganiswa. Iqiniso engalenzela umnganami. Kosha at 7. Oh man. At least kade ufikile usuphumulile. Ngiyabonga. Nkosi yami. Madlokwe. Yebo, sawubona. Bakuphatha kanjani? Bangiphatha kahle shame eSwatini, bangiphatha kahle eSwatini. Umile unixuke, ngicela ukukhetha. Uzokhetha kuphi? Excuse. Uzokhetha kuphi? Ufuna ukukhetha kuphi? Akukhethwa la. Khethwani? Usani uyachaza la ngoshuthi. Mina ngizosubscribe ngifollowishe
Mauza mhla 7 emnyanzweni phezulu ngisebenzisa. Inkunzi yami ngizoyi. Awungifaka. Fakwaphi? Oh, sorry Londe. Angibona ukuthi khona abantu requestile. Sorry guys. Anyiza. Sorry. Axoxele phela umgosi. Hello. Ngathi ngibo qala ama-viewers athini. Qhubeka ufunda ama-comment la. Akukhethe intombi ngimkhuluza. Can you please come to my aunt's memo? No mama. Esani mfethu. Sengicabanga ukucula mfethu uzongesekani. Ish. Ah. Okay. Sixoxele. Awu wena Londe angathi ngiyibheka le nto ngiyitholanga. Ini? Asidithi wena. Le nto leyana. Ima. Yini kusendele yona? Leya 700. Hayi, Awungisendelanga wangithini. ya 700. Lento nayi musunginyanyisa Londe ke. Okay. Sixoxele. Le ezina. Oh. Ngizokusendela futhi khona. Lalela phela. Hayi laphaya endaweni esigameko. Ngibhezi ngidonsa omiliyoni zani nginishaye umtharara tha omuhle uzani uthanda nginishoot uzani nginishuthela ipage lami. Hey ngikwi parking lot ngiqeda nje Khuleka sani sengizoqala. ukudla. Ngisemotweni angithi mina ngidla ukudla engikunikeza uma wami nginikeza iplate mina ngibhizi ngiyadla ngibone opportunity ukuthi hawu ngibone ukuthi ladies lapha eparking lot. How ngiphume to ngiyabona phela ukuthi more people to grab for i-segment gijim. Hey ladies njani ngisacela nishushize the turnaround babes. I-turn around buka mehla mfethu i-exhaustion. I-turn around babuka mina. Well ubuka mina. In my head I'm like bengifuna ubone leyo reaction asengivala. How? Get mina how? Okay, but now I don't want to feel some type of way. Hey. Hi, ngenze. Mase ngenzile umuntu useyayithanda lento ebengimenza yona. But in my head I'm like, babes, did you think I'm your fan? What is going on? Why the attitude? Ngitshela ukuthi usisi wakhona is now asking for her content ngideleteile. No, angikhali at the guys I was driving from Johannesburg. Nginiphazamisa No, ngana abantu ezosupport nge-weekend wasale ubukhona nanozola ubukhona nge-weekend kaShuduza from Friday until Saturday ubukhona. Bengekho. Anyway, bese ngizoxoxa lo ndaba ngoba bese ngikhohlwa ukuthi khona umuntu owazenza usitshuzi mi lapha ngami. Ngehlela ezantsi ngehlela ozola laba bathi ngiyaniphazamisa. Obatshela ukuthi awunawo wena uyona ifeni yamuntu wena. Awuyona nje ifeni yabantu umuntu mawumkhonzile umkhozile. Hayi ngoba usuke uyifeni yakhe. Sani mfethu I hope uyibonile video yami ngicula. Le ngoma ethi Noyana. Ngicela uvayile iy'nsimbi lapha ya. Ngicela uma ungayazi leyo video uhambe uyayibheka kuLondeka. Londeka ngicela ubhale lawo LLN u-LNN. Yo mangisho ngathi ngathi ngisho into eyodwa but LNN Films. Umbhalele la uSan azohamba ayoyibheka le video engisho afollow page lakho. Ayobheka le video engisho angifakele iy'nsimbi. Wesani ngicela kuba nengoma. Wesani ngicela kuba nengoma. Ngicela kuba nengoma.
yazi mhlawumbe izongisiza leyo ngoma. Ukuba nengoma wesani ngiyabonga futhi ngama-gift ukuba nengoma. And yeah, Mido ngicone-ke ngicone kusani inamba yami. Sani ngicela inamba yami kumiliyoni. Leyo ngoma bandla ngicela ukuyithola. Please. Yabo. Follow isho Londeka lapha. LNN manje ngathi ngisho into eyodwa mnganami yazi ngeke. Kodwa nathi lapha webhalile. LNN Films. Ngathi ngisho into eyodwa. Mase no follow isha ne heart to heart udushuduza no subscriber we heart to heart udushuduza ku YouTube. So shuduza the artist. Ngiyakutshena wena. Awukwazi amandla kaNkulunkulu. Wakusha file futhi. Like page. Yes, my love. Ngiyakutshena. Angazi leyo ngoma Nkosi yami wena nokucula kungaphupha umntu. Ngithe hamba wesani uye page laLondeka uzongifica ngicula nje ngiyakutshena. Angithi ngisho ngathi wena vele awungiphiwe uyangenyanya nje. Hamba uye page laLondeka ufike uyenze leyo ngoma uzobona nawe uzobona. Uzokunika miliyoni kusho mina mnike. Akanikani vele inamba yami ngingashongo. Mnike miliyoni kusho mina. Phambi kwezelibuka. Nyanyanyisa nina ichashe. Nyanyanyisa. Hello phila ndaba. Ngicela follow ishamanda ama page lami nganami lami. Hello Steve. Oh Steve konje ungenzela isithombe ngintshene bafethu. I have a picture ezayo esuka emazweni engawazi. Ngakushutha mama bakukhipha. Shame kazi bayimkhiphilana. Ayathi TikTok nje bayanyanyisa futhi nabantu bakhona bayanyanyisa. Kahle miliyoni senda inamba yami phela okay wena uphumile kuyena ke mina nje ngicela ungisendele inamba yami kusani bandla. Ngiyabonga wena Mishi. Umdweba akudwebe nawe. Khuleka uzokudweba. Hey, Londeka please go behave. Yo, I don't manage. I manage. Ave udoti wesana umiliyoni urabishwe ngani hayi shothi ngicela ukubuza ukuthi uyaba yini we-MC khona ebengifuna ube MC khona kuno. Ngiyabaza abantu abawo MC khululeka. Mina nje bangazi ngisho ucula guys nginga-MC nginga-MC ini nje bangazi ngisho ucula. Kodwa usani khona azongenzela yona. Mhlasimba usani mayengangenzela le yanto leya. Konke engenzeka. Noko angibhimbi kakhulu ukuthi I think sometimes umuntu mayezama ukuyichazela ecema ukudefend wena ndumfethu angikaze ngibe MC o serious yabo. Ngayinga MC ya but ngangayonto serious etheni manje masuthi umimulo ish entire yeah enza ngathi there Mjobo yes sawubona letho. Uthe wehlela khona bambhulisha la. Yeah. Ngicela ulokhusho lela. Nje munyaweni angikwazi mina. Sani. Izwa ngami. Angithi ngithi izwa ngami. Ukuthi video ayidlala bengizokulalela le video engishoyo. Ngicela uhambe ku LNN
films la ku-TikTok manje uhamba ufike uyayibheka uyibona bese uyifaka leza insimbi zakho bese uyangilokhunjela yona ngibe nengoma sani mase kuba nomona ifa lezinja wesani umona ifa lezinja kanti mangabe ungakwenza lokho engikushoyo uNkulunkulu aveze ukubusisa sani mfethu cela uthole inamba yami sani Mido ngicela usendele usani namba yami manje khonto engifuna ukuvuka ngiyibone ekuseni kusasa kufuna kube u-birthday wami usane ngenzele ingoma ngisekeni madoda ngaphandle kweli ngiyinsini hawu hello kanti uMajoza kungene-ke nihlezi lokhisha we-network uMajola mfethu uMajola yena and nkosami lapho ku-general ngicela ningathi ngimdisturb uma ngekwe-panel nomngani wami engikwazile ukuthi ngimeseke mina ngasuke eGoli ngawuseka umngani wami lapha eThekwini. Ngifikile nini? Anginibonanga. akafikanga yes ngiyakuzwa bandla cha ngeke ngibaleke ehlisa umoya enza lento Uyibonile mfana into engiyithengile. ngathi ngibonge ngisebenza ukukhuluma ngamalokhu njani owathi Tshengisi. Ngenze nje green screen. ngesikwazi bandla usani uyongenzela ingoma sikwazi ukumbhapha njengamanje simele wo yintoni simele wo sani ngicela usuyibonile ivideo sani ngifuna ukuthi uyebona manje ni-heart-to-heart tushuduza-ke ngicela ukuthi uhambe uyifollow wakhe Wayengaveli. angazi shuthi inomona ifuna siyibona leyo gimbo yakhona ha bimbenga 3 point. 3 point of babes. mali amateku phela leyo Hawu. Yabo masizofocus ematekini. Ngesebenzi. But bese sengisho ukuthi nje we-million no nabangani bakusasela. mangacatshanga business imali ye-container phela leyo Mfethu angeke nje abona nje ngaloliya suku loliya sengiyabaza abantu engizobashutha nabantu engeke ngibashuthe yabo lento yokusasela ophashile babantu abashaya i-eyeshadow engenzi sense neshiya elibheke lapha kwaGogezola. hayi unakho You vele will ubuyela never see naphansi me. unakho vele ubuyela naphansi I know. But oh my God, I'm like, what the hell, girl? Like, who do you think you are? Ngithi mina ngenzela nje because yabona anyone that was like yabo who has a following bengim approach nakhona I don't care about you. Ayikho into ozongenzela yona. Ngeke ngashutha nawe. Trust me, I've seen bigger people and I've never asked for a picture. You understand? So awukwazi ukuthi wena ngenxa yaleyo following yakho nje inkosi yami ethe 100k bani usuyibona usuyi-celebrity awusafuni ukuthi ungibonile ngingaphakathi ngishuthi content ungibonile ngihubhushuduza ngekhamera if ungangibonanga it's because umphuphe and ufike late funa nje ukwenza nje clear lokho you do not get there and you give me attitude lokho nje ngizokusho qedile ukuretaliate kade ngikubambile lento lengifuna ukubhodla ibhodli lapha kwi-status ngabuye ambetshe ngayibamba. mnganami Oh my God, fan for ini, what has she done that could have impressed me? What has she done? What does she have? Firstly, usahlula ukwenza a proper face beat. Like do something, yeah, that's gonna impress me at least. Akukwazi. How? Ngicasukile vele. Imagine guys. Yazi abantu were so Yebo, futhi nje athi ngithule ngiyeke nje le ndaba but bese ngithi ngidlulile. Yabo nje million angeke ngisanishutha ngoba ngiyajwayela.
I ain't gay, Sam. How am I? I'm like, what the hell, babes? Sengizoshuthela Nkosi yami nje, umngani wami. Kodwa Nkosi yami million phela usisi wami. Oh Nkosi yami. Mina Awu bantu Nkosi yami ngingashuthi. sengaba nosisi nje bakithi abaningi. Manje-ke ngizoshutha yabona. Mina Laba abanye ngingashuthi. imphuphe namashiya atshekile ngeke ungibona. Oh, and I dare her to actually DM me and say something. Give her escalator because And uma ecika ugcina December already night. how am I Shutuza? What happened to your network? No me meaning ngamuzu Shutuza. Hayi network yakhe vele. Sekami Kwalo le ngathi nama anger issues. Clearly I I do. don't Sunny know. Banman. Hey, cake. Anyway, Waze wadinwa. ngidiniwe bra ukuthi angifuni umuntu yazi ukuthi like yazi if you saw the manner of approach engiba approach ngayo No, nangisemnyango vele. hawu bethu I'm like hawu sisi ungibonile ukuthi ngiyashutha iskipha sami sibhale uLNN film ungibonile ukuthi ngiyi-part of yabo then when I'm asking for a video uyachiza why uchiza why ungathi awuthandi or you don't understand or mhlawumbe ubuze ukuthi oh uphumaphi wena wenzani yabo hayi ukuthi ungichizele ungibuke up and down I believe benginganuki ilokhunja ikhwapha lelo Shutuza sis hayi baba no hayi ukuthi xolisane that awushuduza kushuthi yithi esimgungqela inetwork ngapha Shuthi sorry again. bathi nje zofaka vele abantu aba-relevant manje kuleliya page zofaka omiliyoni abantu abavumile oshuduza nobani bani bani Londeka wangishutha kumashiwe le-first but lutho leyo video Nkosi yami Ibo, I wasn't there, Mos. Or are you trying to be sarcastic? Ngizama ukuba sarcastic. Shutu! Ha. Iyabamba iyayeka i-network. Yazi ukuthi it was my first time ngi-attenda i-camp. Hayi niyacula iy'ngane zami. Hayi niyacula iy'ngane zami. Siyabonga. Kubuhlungu ukuba u-cameraman ngoba yabo hayibo manje lokhu uyabuka manje kumele ube serious awukwazi nani ukuthi awema kumele uthule but nje ayishe khona lento eniyenzayo That's why I always wange-camp ngifuna ngi-switch off. khona isipoliyane esingenayo mfanami esi-right Of course usuke ufuna la. Akuthathu ufuna amabili. Ufuna to Londeka akukho hlungu at all ini butwami hayi ineseka asehle mhlambe uzoba right ngoba kusho mhlawumbe siyamqa Siyabonga yengwa. Izingane ezinezi elimdododiki. Siyabonga.
Angazi kwenzakalani guys nge-network yami. Awu guys ngigibele phezu kwendlu. Angeke mfana. Ngeke. Angeke. Network yami isanitopa namanje. No, I think uMillion noLonda ke bebengihluphisa i-network yami. I think nene beningihluphisa i-network yami ayikho into enje noma ibisisindwa. Ungani unjani? Angikuzwa ukuthi uthini mina. Bekusenda uMillion. Hayi. Nami ngicabanga njalo uMillion vele isiduli. Hayi, wena inkinga Million, wena isiduli. uLonde uke wangena la sakhuluma. Angazi, shuthi nje beniyisindi ifoni yami. Sorry ladies. It's fine. Shuthi nizokhuluma lapha ku-general. Ngiyayithanda ibob. Yazi ey'nywele ngathi zingaba ibob kanje noma zibe zinde. And ibob lengaka 8 noma 6 makwenzeka kube u6. Abese, thank you so much maqhinga. Noma ibe yinde kakhulu angifuni ngithinte emahlombe angifuni. Pinky pink. Hawu manje ayikhumbula ntathu pinky pink ey'koleni. Kuthiwa ningaya ema-toilet. Khona pinky pink. Sorry, ningagqoki into eziphinki. Wara. Ngiyakubona? Anikhumbuli ngiyabona. Angikhumbuli into enjalo. Kwakumnandi ngalesa sikhathi. Yo. Sidlale ngayo sithi nanguThomas. Yamazi nini uThomas esirole ido. Nani kuphi? I think sefana ngincela izitori zami zakudala manje ukuze nizongazi kancane. Because what? Ngiyabonga. Because what? Sirole orange. Mayela kushenya. Thomas. Because excuse me guys. Ikushenya wena uthuke uyothuka woma uthi uThomas yini? And uthothi sesi kebhulile kancane senze uthuke kakhulu ukuthi shuthi uThomas uzophuma e-orentini. Nazazi lezo zinto kanjani. Kwakhona imovie yakuthiwa Izizwe. Ngiyayazi imovie yakuthiwa Izizwe. Ngoba kade shame kwaqalwa ukuloywa. Izizwe. Suke lapho. Kwakhona imovie ekuthiwa yini kanje. Izinto izinto ezayidumile kudala. Ezayidumile kudala. uZandile. Namkhulu uZandile. Mina Izizwe zazingisabisa kumina shame. Namanje sekusabisa ayisani bethu umdala kabi uthi ungasatshiswa Izizwe. Umdala kabi. Umdala nje kabi uthi ungasatshiswa Izizwe. Mina imovie engangiyithanda noma ngithi iBioscope engangiyithanda uLuthando. Yo, engangiwuthando nothando ngangirelate ngalesa sikhathi kusadlala uLuthando. Ayibo ngiyakutshela kwasukela. Yini Izizwe? Hayi pinky bethu kusho ukuthi uncane ngempela. Mawungazi nokuthi khona Izizwe. Hayibo. Ngangirelate kuLuthando ngalesa sikhathi ngibona ukuthi yazi abantu baye-act into kanti yenzeka ngempela. Hayi
ingakho-ke nayo i-heart to heart abanye bezokhuluma izinto kanti nenzeka ngampela into zibathuyiwe. Wawuyisaba kudala still nje yinje yayisabisa ukuthi umuntu ukwazi abantu nani kahle ngempela. Lokho mina ngakhula nginesibindi leyo. Ngoba ngakhula nesibindi. Hello. We, ambo cry on pinky mom. Ambo cry on my love. 10. Ngeke shit. Ngeke ambo cry on. Futhi abusulele. Homework esikoleni kusasa. Oh my love. Cha ngempela sana hawu. Usungazozana ukuthi nje baxokozane ngalokhundana. Ngale zayinkuni. Nani. Mayisengenwe izizwe, washa. Ukhwezi nigugu lami noma ibani yami ukhwezi nolokhundana. Ukhwezi ulahle ushisa icansini kamama. Usuyenzini ambonana my love ulate. Ulate njengamanje awulele ngo 11:15. Ngoxoxele lezo baby. Uphinki mncane kakhulu mayina 10. Ngimshiya ngobani? Ayi iminyaka engaphezulu ka-15 ngimshiya ngayo. Ngimdala kakhulu ngeke. Pinki awolana. Izulu lami. Oh yalazi izulu lami na pinki. Ya izulu la. Izulu lami. So izulu lami nani konjozo la 7. Nani kuphi nina? Yabatshela abantu ngama what? Hawu my love. Hayi cha shame. Ngiyaphila themeni njalo. So are you married? I don't know, but I'm taken. Sizwe Smilan. Shudela maundana. Ngiyaphila kunjani? I'm taken. Ukuthi by who, by what? I'm taken. Good night. Good night. Ooh. Good night, Pinky, mama. Marcus, askis, dada wetu yaphila. Yaphila kanjani kamalanda? So yeah. Ngicela. You are taken. Ngitaken ngayo. Ukuthi nina nazo. Izinto zampethu. Ukhonzile inhlezi ngibuka la ku TikTok. We good influence. Singamatshitshi we love you. Nami ngiyanithanda nangamatshitshi. Hi unjani? Hi Shitiza. Yebo sanibona. Nami ngiyanithanda phela. So yami. Bese kuba hey nginixoxele. Ngangifuna ugrade 7. Ka grade 7 mina naso ngisho isikhathi sabafana. Angenaso isikhathi sabafana grade 7 I think nginentombi. Sekahlekana ngento nitaken. Ayiyona impethu ngebheka singaphela phela masingahleka nami. Ubani lodlalwayo? Ngicela ukuza ukuthi uyazazi yini izinqwele. Izinqwele zampi yebo. Ngiyaphila but ayakale ngilale European sport. Hawu, imina manje sport awukwazi phela sana ukulala ungayithola inamba yami. Awukwazi futhi ukulala ungayibheka le video ngisho ngiserious kodwa asiye ukudlala manje. Ngiserious. Ngicela uthathe la video yami. Khombe ngiyibona. Leyo ntombi chazisa ukuthi wayethana. Out of wow. Ngiyabonga. Undumiso ngiyabonga.
Cha, serious ngitaken ukuthi nje yabo. So yeah, grade 7 umfana ke alokho ngisho yabo. Maybe. Okay, sangizokusendela kwi-inbox. Mangiqeda la. Ukusendela kwi-inbox inamba yami because ngingakwazi ukuyibhala la. Yeah, ngiyazela manje. Fanele ngilala. But yeah. So, alokho uyangishela yabo. Ngicela ukuthi uyangishelelani. Wayengishela. Shelelani. Okay, sharp. Siphume lapho. Kwathi ngelinye ngolesihlanu. Mfana abantu. Bathu aviwe igama lami. Mfana ngiyimkhodo. Alokho ngishela. Sihlala. Abo sihlukana mayisesehla yena. Sharp ke nginyuke mina. Ukuthi masifike kulelo ground ekuhlukana kulona ukuthi ehle nanyuke. Avela ngidoze ngekani. Nje mina uqhuma ngekani mina intombi yakhe yorara. Nje ngijwayela kabi wena. Khahlela mina. Unginyanyisa mo. Ayi. Adinwe ke naye. Ayibo salwa. Umuzwa ukuthi silwelani siba ukuthi wena angifuni because mina ngijwayela ukuthi ngikushayela ukuthi wena ungijwayela kabi. Ngaze ngasikeka la esandleni amanje ngisanayo sosibazi. Kazawana lesilokhunda amanzi noma yini angazwana nami njengoba ngiba nje yina nje. I want silwela ukuthi angikufuni. Mina ngiyisa wala mina ngikushayela ukuthi wena ungijwayela kabi. Ukuthatha lapho ukuthi ungishaye ukuthi angifuni ujwayela ngami. Yeah. Ngithatha lapho. No, revenge ngifuni kodwa ngamshaye lokho balini. Mina ngikholelwa kwi-revenge, ngikholelwa kwi-peace. Ngoba i-revenge ingakuthatha isikhathi eside and awunayo i-peace. Futhi i-revenge ingagcina ikulimaza. Isho ukuthi uyobuyisela kanti uyalimala. Yabo? So rather ngikhethe peace than revenge. Because i-peace ngizobe sengidele nayo into ngaphakathi kumina ngaphuma kuyona, ngaphuma esicefeni. Ngimnandi ngalokho ke mina. Mina ngiyaphuma uyitshela ukuthi hayi usazobuya azongiprovoke, usazobuya ezoncenga, usazobuya kanti nje sengiphume kanje. Sengiphume emaphuzeni. And ungezwa nokuthi ngeke ngathini, ngizithulele nje. Abathi ngeke ngathi basuke bezakhela. Mina mase ngiphumele kuwena noma sengiphumele entweni, angeke nje ngixaka ngikhuluma ngayo noma nani. Unless mhlawumbe ukuthi ade kumjolo. Nakhona futhi mawuthi ngibuzwa abantu ade bewazi ngawo. Singachaza ngichaza nje yanginyayisa leyo nto nabo kuphele futhi. Ngeke nje ongizwe sengithi ke manje ke wara nonsense. Not my style. Okay, into engicelayo la. Ngitshela staff, Ntombazane. So besixoxa ngelanga amaphambuka yezwa. So besixoxa. December the campaign akhanda. Unqobile uyamula mbethu. Uyamula unqobile. So umshinqobile. Into engiyishoyo ukuthi ngicela njengoba sila sihambeni page le heart to heart siyoba kwi live khona. Njengamanje ngithi papayini la kushuduza asambe siye kwi page le heart to heart kushuduza. Into engicelayo asibe no 20k wama likes lapha bese siyaphuma siyahamba siya kwi heart to heart page le heart to heart kushuduza. So abethu umuntu wamloyana. Impilo inzima, impilo yami. Cha la ku TikTok heart to heart kushuduza la ku TikTok so ba live la ku TikTok. Ngi straight ayibona.
straight. Nasakhile asilali siya kwi-heart to heart wetoshuduza ngale. Khona elinye page elikhona le podcast engiyivulile. I-heart to heart wetoshuduza. So yeah, ngifuna siye ngale. Angilali manje. Sengilinde ayakhuleka. Mbalekelazi ngiyaphila sambeni sengale. She's straight now. Cha, kuyadepend. Kuyadepend ukuthi you know, yeah, kuyadependa. Ngisho wanda ukuthi kuyadependa. Hayi kalalo. Okay, sesingino 20 asambeni-ke singane madoda. Thank you so much. Asambeni sekwi-heart to heart wetoshuduza sonke. Njoba sila ayikuphi siye ngale. Yandiso kuhle. Ngicela sambise ngale kwi-heart to heart wetoshuduza. Yabo. So let's go. Asilala no Njabulo. Siya ngale kwi-heart to heart wetoshuduza.